amanzi. Ngeke azongiluma amanzi. Mhlambe ngathi ngithi u7 engadlile. Oh, nani sister, mhlawumbe uzongizama nje ngeshumi, hayi Nkosi. Sengiqede nokudla. Oh, nani sister. Oh. Sawona sisi. Yebo njani bhuti wami? Ngiyaphila sister wami. Hamba kahle yonke into wathi. Ngiyaphila. Sister, ngicela uyipha nami ishumi sister. Yazi nginensuku eziwu7 ukudla ngingakwazi sister. Noma yini ngicela. We bhuti kuyabheda, ngiphethe ikadi kuphela. Anginawo cash. Awukho ngisho uyisinkwana nami usilaye sowushiye ngephutha nje emsebenzini. Bamba indaba. Hayi bhuti kuyabheda kholu. Yabo ngasi ngizozama phambili komini la amakholo. Bhuti, Panwang, ngicela ungipha nami ishumi nge-R1. ishumi. Okay. Lalela, Cancel. uyabona umdali uNkulunkulu odala uzulu nomhlaba. Wonke umuntu unesabelo sakhe akasinikwe sona emazulwini. Wena mntanami into ekumele uyenze ukuthi uthandaze uJesu. Uyangizwa mntanami? Uyayeka ama-shifts lawo. Wena into ekumele uyenze kumele uthandaze uJesu. Ungangibona ngi-right. Ungibona uzuhleka ukuthi mhlawumbe ngidla ama-shifts esihlanu. Yes. Hayi, ukuthi ngizokupha. Ngeke ngikuphe mntanami nama-shifts. Ubona mengihamba. Ngikhipha imali. Uyayibona nayo imali? Wena mntanami, uyayibona imali? U300 lo pocket money inyanga ibe better. 300 i-pocket money lo. Uzuyitshela ngizokupha noma u50 kodwa ngeke ngikunike ngisho isent ngobani wonke umuntu unesabelo sakhe esivela kuNkulunkulu ezulwini. Uyazi? Utshela ukuthi ngoba ngidla ama-shifts ngizokunika noma into encane ngeke ngikunike lutho ngivele ngiwathele phansi. Uyazi? Yazi yini ke ngifuna uyenze njengamanje? Ngifuna uguqela ngedolo. Hayi ngoba ucosha lama-shifts kodwa uyathandaza ukubhekisa kumdali wezulu nomhlaba ukuthi akwabele nawe isinkwa sakho sifike isikhathi sakho. Uyangizwa mntanami? Guqaka njengamanje ngedolo. Mntanami, ngifuna u-understande lamazwi lawo. Into oyikhuluma ngomlomo wakho inamandla kunento ekhulunywa omunye umuntu ngawo. If ngithi mina wena Masilela awusoze wabusa emhlabeni kodwa wena musuthi mina ngegama likaJesu ngizokwazi ukuthi ngibuse ngibe nayo yonke into ngoba leyo nto ishiwo wena ngomlomo wakho inamandla kunamazwi ashiwo omunye ashiwe mina ngawo. Uyangizwa mntanami? Ngifuna njengamanje ke uthandaze utshelo phezulu ukuthi impilo yakho from now izoshintsha ngoba usuhamba noJesu usozoba nakho konke okufunayo. Utshelo phezulu ke mntanami ngizwa. Namhlanje ngiyamamukela uJesu. From now impilo yakho izoshintsha. impilo yami izoshintsha namhlanje. Usubusisiwe mntanami. Into engifuna ukuthi uyenzeke manje mntanami. Hamba, ungathathi ngisho ishipsa lodwa lami. Hamba mntanami. Angithi usunayo yonke into ngoba uhamba noJesu. uJesu wesazokunika yonke leyo nto. Hamba, uhambe kahle ndodana. Amen. Hi guys, thank you for watching this video. If you like the video, thumbs up and subscribe to this channel. And also turn on the notification button so that you'll be notified when we're uploading the next episode. Please watch what will happen to the next episode. Yey, Bandot. Alingi ubale ngizoza ngathi ishisa ithandela alingi. Love you so much. Bye.